zifundisa ukuba nezinto zakho. Iba nezinto zakho mfethu, ungaloku ulandela abantu emumva ngezinto zabo. Make sure ukuthi wena u-right, uphelele, noma ungakapheleli wena mfethu, kodwa make sure ukuthi u-1 no-2 no-3 unawo owakho, ubhilonga kuwena. Ngoba uma ungenalutho ulokhu ucela iy'nto zabantu, izinto zabantu uy'hamba ney'nkulumo. Uma ufuna ukuthula, zifundise ukuba nezinto zakho, ngoba iy'nto zabantu ziney'nkulumo ekugcineni. Noma lezo y'nkulumo ey'ngafikanga kuwena ey'ndlebeni zakho, kodwa ekugcineni uyazi nawe ukuthi iy'nto zabantu ziney'nkulumo. Ayikho into yomuntu ongayithatha nje free ngaphandle kokuthi ekugcineni kube negama alishoyo lo muntu othathe kuyena into yakhe. Uzosho ekugcineni ukuthi nimbone nje imina, nimbone ebhamba lapha emgaqweni ufake u-1 no-2 no-3, lezi zinto ay'fakile imina. Yazi mfethu, ngizokutshela ukuthi mina mfethu, unokulala wena mfethu, unokungabi nayo igawula. Hlampe ufike kumina uthi eMageba mfethu, ongigawulise mfethu, asishaye igawula sibe moja. Uthole ukuthi mina ngeke ngibe nayo inhliziyo yobuntu. Uma uqeda kushaya igawula nami, kusasa lokhu kusayo uzobe sengitshela ukuthi usibani bani ube lapha kumina izolo ezoshaya igawula. Leyo nto ayikho yinhle. Ngobani abantu bazokhuluma ekugcineni kuthiwa nimbone nje, hhayi mina engamenza, yimina engamphakamisa. Nimbone nalokhu, hhayi wanikwa yimina. Nimbone kanje kanje, hhayi mina. Akungabi khona umuntu ozothi eceleni nimbone njena usibani bani uyena. Zishaya isifuba ngalezi zinto onazo ukuthi mani, uma ubheke emumva, uthi ubheke emumva ubone ukuthi ngiphuma kude nempilo. La ngikhona ngikude kakhulu futhi nempilo. Ibanga osulihambile lempilo alibe lude futhi alibe nempumelelo endleleni lolo hambo lwakho. Ibanga osulihambile empilweni. Into engishoyo kuwenayo, musa ukuthi ungakhoni ukuba nezinto zakho. Ujwayele ukuthi wena uma ufuna into kumele ucele kusibani bani. Le nto yokucela asime kancane bafethu ngokucela, ngoba yazi uma ucela, uzocela namhlanje, ucele kusasa, uphinde ucele nakusasa. Abantu bayadinwa, babone ngathi wena usudlala ngabo, awenzi kahle, awuyinakekeli, awuyicabangeli. Ngobani? Ngesimo sokuthi awufuni ukuhluza umqondo. Abantu bayadinwa mfethu, abantu bayakhathala ezinye izinto ukulekelela umuntu. Yazi leyo nto, abantu bayakhathala mfethu empilweni. Wena uma ukuthi awukhathali ukushintsha indlela owenza ngayo, shuthi wonke umuntu ohlangana nawe uzokhathala wena empilweni. Hayi izinto engishoyo, ngoba wena uyifundisa ukuthi ube nezinto zakho. Zifundisa ukuthi ube nezinto zakho ey'phathekayo mfethu empilweni. Uzobona impilo yakho izohamba kahle. Akekho umuntu ozoloku ekulandela ngemumva elokhu ekubalisela noma ekutshela amagama abuhlungu, ngesimo sokuthi uyazi vele ukuthi yonke into yakho eyakho, yonke into ekuwena eyakho. Mfethu, khona abantu abanga-understand-i la elifini. Impilo uyazama empilweni. Enye into mfethu, khona into ongayi-understand-i. Kunomuntu wena mfethu othini empilweni, ngizokuchazela mina. Mhlawumbe uzofika la kumina nguMageba kanje. Uma ufika kumina, hayi siyabloma ngendlela e-grand, kube mnandi kube njeya, ukhala ngosizo. Uma uqeda nje kulithola lolu sizo kumina, mhlawumbe kufika uMabhiza, uvale uMageba uMabhiza. Sengitshela uMabhiza mina ukuthi hayi bekino sibani bani la. Yabo, ukhala ngo-1 no-2 no-3. Yabo ukuthi le ndaba akuseyona eyami nawe, sekweyami, eyakho, eyamaBhiza. uMabhiza njengoba ngimtshelile, uMabhiza uzoyidlulisela kwenye indawo le ndaba, angithi wamthola. Nalowo omunye usezokubona njengomuntu oxakekile, kusho ukuthi wena uzoduma njengomuntu oxakekile. Ngesimo sokuthi awukwazi ukuhluza lana, awukwazi ukuthi ube ney'nto zakho, awukwazi ukuthi ngisho ulambile ungagcini. Sometimes mfethu kumele ubonge ngisho ulambile. Bathi beku-ofarisha iplate futhi bese bayakuphakamela, kwamanje bakuphakamela for now, bese bejikela ngale bayakukhuluma, angithi wamthola. Mina into engikutshela yona-ke mfethu ngithi hluza la, iba nezinto zakho. Uma unezinto zakho akekho ozohamba ekuringa, ngoba awuhluphi muntu, awulokhu ulandela abantu, ayikho into oyifunayo yabantu. Uma ukuthi mhlawumbe khona into oyidinga kubantu, akube nje iy'nto ey'simple. Mfethu ngicela ungitshajise lapho, mfethu ngicela ungiboleke i-charge. Lezo zinto nje ey'simple, hhayi ukuthi yonke into uyifuna kubantu. Iba nezinto zakho, zifundisa ukuthi ube nezinto zakho. Mina lokho ngikubonile ukuthi kubalulekile uma uyindoda ukuthi ube nezinto zakho, ngobani? Uma uney'nto zakho ukukhuluma kukho. Uma ngabe unezinto ezithi wena akekho ozokukhulumisa, ngobani? Yonke into ibhilonga kuwena. Kodwa uma ukuthi usebenzisa iy'nto zabantu, iy'nto zabantu inokukhuluma mfethu, iy'nto zabantu azikho zinhle.
Iy'nto zabantu azilungile ngoba ekugcineni wena mfethu uzothini, hey mfethu ngicela ungisize ngento ekanje, hhayi nisizane nibe grand. Mase kuba khona into nje ezovele ithi pheze, ekugcineni ubani uthola leyo blame? Uwe, ngesimo sokuthi iy'nto zabantu akukona okwakho, okwabantu. Mina ngithi uma ubheke le video njengamanje from now on, stopha ukusebenzisa iy'nto zabantu, abantu abalungile, abantu abekho right. Uzojikela ngale basale bekhuluma ngesimo sokuthini awunakho okwakho, kanti uma unento yakho uyazi ukuthi ngisho kungenzakalani kube njani kube njani, okwakho. Uyayizwa into engishoyo? Yiba ney'nto zakho mfethu, ungalokhu uhamba ucela abantu izinto, ungahambi futhi lento yokuthi wena uzolokhu uvakasha njalo, wena njalo nje la ukhona uyavakasha, ungayeki ulokhu uvakashela abantu. Musa ulokhu uvakashela abantu mfethu, hlala la ukhona, uzazi ukuthi wena ubani. Lento yokuthi wena mfethu uyabhoreka uma uhleli wedwa, ayifunakali leyo, ungabhoreki. Abantu abaningi abathandi ukuvakashela wena mfethu, samthola. Phela vele uma uvakashile futhi umuntu uzokuvezela izinyo kube ngathi nje ukukhonzile nani nani, kanti abantu abathandi ukuvakashela. Musa ukuvakashwa wena ungavakashelwa. Ayizwa into engishoyo? Musa ukuvakashela abantu ekubeni wena bengakuvakasheli abantu. Zifundise ukuthi wena uwena, wena uphila yiphi impilo, zazi, ube nezinto zakho. Ngoba lento lokugijimisa abantu lokuthi ekuseni mfethu ngixakekile kunje kanje, abantu bazokukhuluma ekugcineni. Abantu abanalo iqiniso, hhayi ukuthi wonke umuntu ophilayo emhlabeni une-VAR mfethu, angithi angithola. Ziba ney'nto zakho, yabo uma uney'nto zakho ngeke uhlukumezeke ndawo, gcwala ngami. Ngoba uyazi uya lapho uyowenza lokho, uyabuya, uya kuy'nto zakho, angithi angithola. Ungahambi ulokhu uy'faka, ulokhu uy'faka, nakho ulokhu uyihamba uy'faka esixukwini, ulokhu uzwana nawo wonke umuntu. Gwema ukuzwana nawo wonke umuntu, gwema ukusondeza abantu abaningi eduze kwakho. Abanye abantu basondela kuwena abanayo inhloso enhle ngawe, basondela kuwena ngoba befuna ukukubuyisela emuva. Omunye usondela kuwena ngesimo sokuthini, ufuna wena mfethu ungakuboni uphumelela, uyabona ukuthi uma ngike eduze kwakhe ngingakhona ukuthi ngimvimbe, angakhoni ukufika la efuna ukufika khona. Qaphela abantu obasondezayo, qaphela izinto ozenzayo, ungatsheli futhi abantu izinto ozenzayo. Ungachazeli abantu izinto uma kuwukuthi uyabona ukuthi khona into ehlanganayo empilweni yakho, musa ukuchazela abantu leyo nto ayigcine kuwena until ifezeke. Abantu bay'bonele bona ukuthi eyi uyaphumelela le ndoda empilweni. Musa ukuchaza ungabuzwanga. Ayizwa into engishoyo? Musa ulokhu utshela abantu ukuthi eyi mina ngithole umsebenzi omusha ungakaqali la kulowo msebenzi. Suhamba utshela abantu uthola umsebenzi omusha wena awukakaqali. Utshela abantu ukuthi ngeSonto elizayo ngiyaqala, awukakaqali kodwa usubhizi utshela wonke umuntu ukuthi wena empilweni yakho kwenzakalani. Khona abantu abangeke bakufisele okuhle, omunye uzokubamba ngenhliziyo noma engakusebenziselanga umuntu, uzokubamba ngenhliziyo ukuthi le nto ayifisayo ingaphumeleli, le nto ayishilo ingenzeki. Gcine kungenzekanga ngempela ngoba yonke into yakho wena eyenzeka empilweni yakho uyayikhuluma. Izinto ezinhle zakho uhamba uy'tshela abantu. Musa ukuhamba utshela abantu izinto zakho ey'balulekile mayelana nempilo yakho. Ayizwa into engishoyo? Musa uyenza leyo nto ngoba ekugcineni uwena okhawatekayo, ubona nje izinto ey'ngahlangani ngobani ubhizi utshela abantu ukuthi hhayi kuzohamba kanje manje, emva kwalokho musa gcina lezo zinto kuwena ngaphakathi until lezo zinto y'phumelela. Uma sey'phumelele-ke abantu bazobona ukuthi hhayi iyahlanganisa le ndoda, yazi into enhle leyo. Ngoba uma ingakenzeki into washeshe wayikhuluma ngeke isenzeka, ukwazi lokho. Abantu bazokubophela inhliziyo. Angifuni ukwanda kakhulu bafethu ngehebele nani nani nani. Into engisho kakhulu kahle kahle namhlanje, iba ney'nto zakho mfethu, ube moja, uzobona uzophumelela futhi. Uma uney'nto zakho uzoba grand nja yami, angifuni ukwanda kakhulu. Iba ney'nto zakho uzobona nawe, ungahambi ucela izinto kubantu, abantu bayakhuluma ekugcineni, uzobona uzoba grand. This is Home Run with Makeba P_M_P. Angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa, njengohlale ngingahambi ngedwa. Umfana wakhona le kaMgwagwa ePietermaritzburg, umfana kaFikelephi, u-Ene khona le kwaMakhathini, umfana kaNtshebe. Angithi uyangithola mfethu, angihambi-ke ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa and ngiyohlale ngingahambi ngedwa, ngihamba nabantu abadala. Angithi uyangithola? Yeka ukutshela abantu iy'nto zakho. Word of the day mfethu, uma ulokhu utshela abantu iy'nto zakho ezenzakala empilweni yakho ngeke uye ndawo.
lokho kwazi. Ungatsheli muntu ukuthi kwenzakalani empilweni yakho, akube kuwena, kugcine ngaphakathi lokho uzobona uzoba moja noma kungenzakalani.